ukubhema kanye ne-COVID-19. Nazi izizathu ezintathu zokuthi kungani ukubhema kuyingozi maqondana ne-COVID-19. Okokuqala, uma ubhema, ungazithelela wena ngokwakho ngegciwane le-corona ngalesi senzo sokubhema. Unikeza igciwane le-corona ithuba lokuthi likuthelele. Kwesinye nesinye isikhathi, uma uthinta ibhokisi likamentshisi noma isokhelo, ukhokhela ugwayi. Kwesinye nesinye isikhathi, uma izandla zakho zithinta izindebe zakho. Kwesinye nesinye isikhathi, uma uphakamisa ugwayi ukusuka endaweni ephansi, kanye nakwesinye nesinye isikhathi, uma wabelana ngogwayi noma uwudlulisa uwuzungelezisa ebantwini. Akunandaba ukuthi yini oyibhemayo. Akukhathalekile ukuthi ubhema kanjani. Inombolo yesibili, uma ubhema, ungaba sethubeni eliphezulu lokuthola i-COVID-19 enzima. Ukubhema kwandisa izinga lakho lobungozi lokuthola inyumonia ngoba kwenza ukuthi kube nzima kakhulu ukuthi amaphaphu akho apholise ukutheleleka. Usengozini enkulu kakhulu futhi maqondana ne-COVID-19 enzima uma ngabe ubhema futhi unoshukela, umdlavuza kanye nesifo sezitho zokuphefumula ezinenkinga. Okwesithathu ukuthi, uma ubhema, ungathola kunzima kakhulu ukulandela imithetho yokuphepha yezempilo yomphakathi, efana nokungabhemeli ngaphakathi endlini noma ngaphakathi kwabantu abanokulimala noma ukugcina ibanga lokuba seduzane nomuntu. Lezi yizizathu ezintathu ezinhle zokwehlisa noma ukuyeka ukubhema. Misa ukutheleleka. Vimbela i-COVID-19. Ezempilo yethu zisezandleni zethu.